pele be re tseba hore e mosadi a apere so banna ba mo thompha ba mo tshaba re tseba hore bile o ratana le ngaka e nngwe a nyala ke ngaka e nngwe banna ba tseba hore ei eng ka kwana le ena ka o dia diphoso di taboya ni bela ba sana le ka taba ba tsena vela ba fite ba morobe pelo a lentja ba mo robile pelo banna ba sa fie ya wena yes Slender Suweleka Bicycle. Welcome everyone, this is Davis Mukhomo. You are watching Mzansi's funniest videos. Please like, comment and share. Azish? True story. Next time bazolobona. Maleza zolobona ezaseZimbabwe. Ayithi mina ku-wrong ukhele eZimbabwe. EzaseZimbabwe. Azazi ithakazelo zalapho zolobona khona. Zimegedi. Zibize zonke ithakazelo ngasicabanga zithi bakabhungane. Mvelase ngitibhona Mvelase Samari Tumbeza sifikile karakara ngathi angeke sivuleleni bamthetha mangethe hayi mshana sure malume yeah silaki bozinhle manje bathi 200,000 imali yamalobolo senze njani yo hayi hambani khabo nqobile ne niyani khona ukucompare ama price lapha noted mshana wami akube njani Noted. sharp and ayikho indoda echitha ngamabomu bayaloyo labantu laba ayikho nje indoda echitha ngamabomu so noma umfazi indoda yakhe ekuchithela uthi ayishiya ayichasisa ubaza ubuloyi hamba uphalazisa leyo ndoda leyo noma bekuthiwa ekhaya kini uphume ngo-7:59 wafika kamfana ngo-8 o'clock ufike ucela amanzi okugeza ugeze bazogeza kanjani kubeni begcoba imithi uthi uyothwala uvele uthole inyoka echildish ilethe i1 million yama-5 mara Sihambisa ngeveni. Some of you guys are committing fashion crimes. Angeke guys ugqoke isigqoko seGucci. Ufake iskipa seNike. Ufake ibhruku leAdidas. Ufake iqathulo zeUzi njani. Yo. What's wrong? Kwamele niboshwe hey like anwacabangela amehlo wethu. Yethu. Ngesikhathi esiwani. Kufanele kube nje. Bezawugcina lapho bezophatha nesikhwama sekhaya. Nisenzani? Kufanele kube nje. Mawuhlala nabo doctor. Anyokubezwe bathi hey ntwana wena no so yinesi uhamba nama doctor. Mara cala uhlale nabo tsotsi. Uhlale nedakwa uzuzu. Nawo isitawo. Yo masivula ikolo Beka nisebafraya ama chips ngamafutha ami okubiza amadoda yo Amadoda hayi indoda. Zolo lokho besifunda sonke nje. Nasanishada phone namanje senyalo tsholo. Yindaba sasibadala ngani? Ubahlanga mfateni sa. Noma ungasinyisa ngefashion my sister. Okusalayo umalusi awuthengisa kwashini. Uyafundela.
Hey umuzi umuntu ethi yabona mangaye ngibambe 50 million. Ngiyobe ngiqedile ngeke ngiphinde ngihlupheke. Njengoba nje u50 million kuyimali ekherwa izingane zami esikoleni. Love. Ivike elilodwa. Yo. 50 million. Umsebenzi. Uyazi ukuthi u50 million mina ngiweqa endleleni. Lamajeni. Yengusheleni. Ngiyeqe lo nto leyo ngobani yisenti kimi. Mali ukuthengisa ingwa leyo. Ngiphinde ngihlupheke nezizukulwane zami ngeyiphinde ngihlupheke ngiyoyeka nomsebenzi kahleni bafowethu. Kanti nina niphila kanjani nichazeleni mina ngo50 million usungazoyeka umsebenzi Ngoba mangithenga igrosa yemizi yami le ewu5 ngize ngiede ngisho u13 million ngaphezulu ukuze inele igrosa kulo 50 million wena ongakuyekisa umsebenzi 50 million mina ngiphume nawo uqumbe ngapha nangapha emaphaketheni uthola ukuthi ngoyidlalela isinuka nje mhlambe ngokuncane okuzosala ngishisele inyama mhlambe ngithenge lawo ma-drinks anamba ngibuye ekhaya iphelile lo nto engiyispenda nje for fun hayi nina manje 50 million phela lo mali leyo yazi mina manje ngiyayibheka lo mali leyo okay ngangiphusha la ngeke kufane ngoba ngeke yona iqede inyanga ngeke iphele ngo50 million kimi khona u21 days ngeke kufane ngawuqeda mina ukuze ngiqede inyanga nakhona iphela sekunzima unganginika mhlambe o500 million kodwa nakhona incane uyabona nje mina mawufuna ngiqede inyanga thane 50 million times 30 50 million nje ngispenda ngosuku nakhona lithi liyoshona ilanga ngisuke sengikhala ngithi sengibroke sengobona kusasa ngalo 50 million wakusasa and ngicela uze early sizo enjoy bese na uyaya silima sentombazana Roberto ufuna ukuenjoy We are made in his image. Jiki akekho fana naye. Ay. Ngoba amapostoli wona. Nico zokubhaka. Mara yazini mina ngikho lapha. Guys, mingithi mina ngicela nikeni le style asini lesi. So kusend cash send 200. Bese iphinu yenze 9000. Mangafuni ya. Chemini alingivele notetela kuphi? IsiZulu. Ebara. Yo, epublic wine tetele public hospital. Iyo Tommy ngathi right. Yo, mina ke ngizotetela swimming pool cabanga. Hayi wena. Yaka bani? Angisho baba lo mntana umlungu ubuye eSwitzerland. Hayi, serious ngiyantshela. Hayi, Wamambela ne first born yami ngayitetele swimming pool indaba yakho nazo yaphuma ku YouTube ukuthi iwife ye businessman yase Switzerland yatetele. I was the first like South Africa like person utetele manje angisho lezi zinto ezo. Wenza ama headlines. Thanda kuba extra and everything in the words. What uzotetele swimming pool? Umaka ngoyena la. Khohlwa ngale case ngoba the family is going through a lot. Not one answers we don't get it. Manje bathi law represent the state lapha. Bathu bani ngalo bekacula ingoma mama 80s sikankatamela ukuthi uthanjisa kakwa. Bathi lesiqhamulo esidubulise sibhilonga ku omunye wabo lapha. Manje bathi bona ama brothers different fathers or different mothers asas bathi abantwana bomuntu manje that's why I protect ukuthi sisters angakhona ukuthi abizwe lapha simbuza ama question manje bathi asazi ukuthi yozala nkomo bathi sisters nalama brothers la dala bayenza ko threesome lapha bayenza ko come on pump me come on I'm coming badala benza Lobaba bayathi mabakhuluma usisters lamathi umnandi vele ngoba abantu abaphuma lapha hey basho ukuthi hey istofu soku 8 lapha so that's why the case izothatha 100 years ngoba usisters akabizwe abantu basendlini lapha ababizwe next ababizwe sisters phela azositshela bayathi usisters ngathi into zakhe uyafuna 2 ufuna 3 some so umuntu uyi1 uzokushaya ufake uzokushaya ufake wenza mama I'm not laughing ufuna 3 some
uyabona le case ukuthi iyohlala ithatha isikhathi ngoba kumnandi lapha thina sithi abantu babhizi benza ama-investigation lapha kanti abantu bayenza ama-dress up ubhizi ngabantwana bomuntu lapha usisters sesabangakhona ukuthi bambize samfuna nobizana nomuntu samfuna lelo muntu fanele abomsholo bammele fanele bambuza ama-question manje nina nibhizana lokunenza amanyobi anantele sifuna ijustice for usenzo sibhizi kanjani madoda sobhizi saphansi phezulu ekhantri ibhizi sifuna ukuthi le case le phela ibhizi lapha ibhizi ngalo mntwana womuntu ngoba ngeke wathi uyashisa vele athi uyashisa nahamba lisakhana nalamabele agele kanentele madoda kanibadali kanentele wena lo ukhula sikamkhathamela tuthi utlanchisa kakho welo umntana kunali phara lapha uloka hamba ngamabona ngathi lizard yeka nentele madoda yeka corruption kanike case le mayiphela umuntu momthanda uyamupha noma 5000 uthi laba isibusiso basibona sesithathwe enye intombazane yasikhokhela bese kuyima bebuyelwa ingqondo sithe sidlala isinuka namajitha kwangena u30,000 mangithi ngiyabheka hawu uphuma kushuga mama wasebhala WhatsApp wathi thank you for loving me osukuye nje ukuthi nje awuyazi mfowethu abantu bebaningi bengaka ezwa ngiyabonga ukuthi wakhetha mina ukubonga nje ukuthi ube nenhlahla ukuthi ushelwe yimina engaka amantombazane lokho nje kukodwa kufanele ngabe uyakubonga hayi ngomlomo ngathi mina hawu sungaze ubonge ngo30,000 imali engaka wathi yena ukuthi kurare ukuthola umfana oyilenhlobo efana nawe I should appreciate you every second niyazwani mantombazane yazi mina nivele bethu nibe stingy nifuna lokhu kunikwa nina muphe nje umfana u5000 yazi baby ngiyabonga ukuthi amantombazane manga wakhetha mina futhi wangiphatha kahle yabo nje mina ngijoli nentombazane engeke nginike ngisho 10000 ngesonto nakhona at least lo at least uthe suka lapho wathi iRange Rover yami sengizocela idrive uwe mangiyifuna ngizoyiboleka kuwena mawungekho busy ngayo nakhona bezwa nje lento iyayibuyisa bethu igazi nomdlandla ukuthi manje bethu ubelesele ngapha esithelweni uyabona mina phela ingozi ngiyabona udala ngabona ukuthi lento yenu yokungena endlini yangasese nifaka ama-headphone niphethe namafoni izonifaka enkingeni umuntu angene etoilet abuke iseries iziphele yonke sekuyoze kulamule ukuthi wena uphume ngaphandle uyocisha iWi-Fi kuyima iphuma khona nakho nje baba hawo iWi-Fi ucishile kuyima iphuma yebo lowo mqondo siyacela ungesinawo le emakhaya lapho sisebenza khona ama toilet la omgodi amade okuthiwa ulong drop yeah ngoba thina emakhaya siyazi ukuthi ngomgqibelo ekseni i-toilet elomalume ngoba bavuka ekseni babone besulazula esikhotheni laphana becosha amahlamvu babuye namahlamvu lawa bawagxobe bawafaka amanzi antuntuntu balande esikhwelamthini basifake laphana ke zobona ke sebeyohlala lapha ethunzini le toilet kulikwishintshana nje bengene bephuma beshintshana bengene baphuma bejulukile omalumekazi ke bona sebeza nomdowe necansi babeke lapha ethunzini bahlale khona benzela ukugada ukuthi ungangena umuntu ozobaphazamisa manje ke nina ngoba ningena namafoni nihlala isikhathi eside kuyawunuka santongwana yabona ngoba uzongena nale phone yakho ufake lama headset lawa awuzumuza umuntu uma eqhamuka ngaphandle wenze lama sign okufanele wenze uma kunomuntu emakhaya oza ngaphandle toilet noma ukhohlelisa noma ushuka yini iphepha leli noma nje umemeza ukuthi cha khona okhona yabona awuzukumuza isipikili lesingi yaso sithembile uvale ngaso kodwa mase kubhedile indoda iphethwe yisisu kuyanuka santongwana phela ngoba amandla umuntu anawo uma ephisiwe qashuka isipikili lesi uzobona wena usubona ngesinqa lana into elandelayo eyodedela uyabona ukuthi koqhuma nhlavana ezinye zafalatha uzophuma uso green shit
Amen. Yeah, ne, isiZulu simnandi, guys. I hope you enjoyed, and please like, comment, and share. And if you haven't subscribed, please do subscribe. See you on the next upload. Azish.